Welcome to Inside Out Talk Podcast. The views and opinions expressed in this podcast are those of the hosts and guests and do not necessarily reflect the views or opinions of our sponsors, partners, or affiliates. The information discussed in this podcast is for general information purposes only and should not be considered as professional advice. Listeners should consult with a qualified professional before making any decisions based on the information discussed. We do not own the rights to any music or audio clips played during the podcast, and all rights belong to their respective owners. By listening to this podcast, you agree to hold harmless the hosts, guests, and producers from any claims, demands, or damages arising from the use of this podcast. Welcome to Inside Out Podcast. This is your boy, Nkosana. And I'm not alone, guys. I know you used to me being with Kosinati, but today I'm with my mom. She's replacing Unkosinati because, he's not around, but he's coming back, guys. He's coming back. Definitely more episodes are coming. We are strong and firm, and we're about to give you something that you've been waiting for. Hello, Makoko. We can't hear you. Kunjani? Ngiyaphila ma-old lady, ngiyaphila. Nginama questions nje amancane ngifuna ukubuza wona yabo. Since siqala nje i-podcast yethu yabo. Uzizwa njani namhlanje? Right, just this one right. I'm next right. Yeah. Like ukusaba khona njengoba nje uku-podcast. Awusabi ne? Yeah, so now here's a question, ne? If people could see you as a young woman, what will surprise them about you? If bakubona nje njengentombazane encane nje or umuntu wesifazane omncane, yabona? Yini engaba surprise ngawe? Engaba surprise ukuthi Engaba surprise nje ngawe as umuntu wesifazane omncane. If babangakubona nje njengentombazane encane, yini engaba surprise abantu? phela bona ngendlela abantu abakubuka ngayo bazokubuka ngisho intombazane encane. Yeah. Mara ngikhulile ngisho bazobona abantwana abangibadala uthi hayi Yeah. uyamuntu besimthatha kancane besithi mina. Yeah. Mase siyambona uthi Khulile. Okay, love that. So yini into eyi-one? What one thing people don't know about you as a mother? Into nje abantu abangayazi ngawe njengomama. Eyi-one abangayazi ngawe. One thing. Inzima le question. hayi Into eyi-one nje abangayazi ngawe magogo. Okucabanga ukuthi wena bayazi ke ngawe. kuningi uthi yini marifana nani Eyi-one. kuningi izinto abangazazi Eyi-one. abazazi impilo engiphilayo abayazi ukuthi ngiphila kanjani. Okay. Yeah, One thing. angisho Yeah. impilo engiphilayo ngisho abayazi ngiphila kanjani. Yeah. Kuningi Uname. Yeah. into Okay. abangazazi. Okay. Ubona umuntu nje aphila aphela ngaphandle uyitshela ukuthi hayi lo muntu right uhappy mara kuningi abangakwazi. Yeah. Yimfihlo yami manje. Yeah, because when you are one of the people about very private. Yeah, impilo yakho like uyiphilela wena nabantwana bakho, and you don't want abanye abantu bazi inkinga zakho or see the way you live. You understand? Because awufuni ukuzifakela pressure or ukufakela abantwana bakho pressure. Okay, here's another question.
Do you remember what kind of a child I was? Uthi mina bengumntwana onjani? Ngumntwana onjani? Umntwana uthulile. Okay. Thulile. Bengasicabangela next. Most silence. Yabo silence. Yeah. Yeah, ukhule vele umntwana othulile. Alright, ungahluphi vele zange ukuhlupheka nga. Yeah. Ngicabanga ngathi Yeah. ngikuphila. And I always tell abantu ukuthi Uzange uhluphe. azange ngikhule ngishupha. People think maybe ngizama ukuzenza perfect or funa ukuzenza umntwana or always alright. You understand? But I'm telling them the truth ukuthi no, even umama wami like usizasho ukuthi angikase ngabe lo mntwana ehluphayo. Khule ngithulile, Yeah. hlonipha and yeah. Yiloko ne? So mama, what was your biggest joy raising us? Injabulo yakhe enkulu ngokusikhulisa. Yini? Shaye. Ni. Injabulo ngithi yesa ayafika. Iseza. Iseza. Mm. Okay, but Ngendlela engibona ngayo. yeah, Okwamanje ayikafiki. ayingafiki. Okay, kodwa nje But injabulo yabe kimi. Yeah. Ukubona. Ukuba happy ukuthi hayi lokho ngikhulile. okay. Yabo. Ubheka umntwana umbheka ukuthi hayi lokho yena ukhulile noma ngisuke kudeni naye. Ngiyabona ukuthi hayi Yeah. ukhulile. Yabo. Mm. Oh, that's great. That's great. That's great. Balekile like ukuthi like yabo. Sometimes as abazali abantwana bethu sibabuke and then reflect like where La la sibuya khona, khona, understand? yeah. Yeah. Reflex ukushesha aze bengasho Yeah. ukuthi ngizofika naye la khona namhlanje. Yeah. Kodwa uNkulunkulu nako. Umusa kaNkulunkulu. Yeah. That's great. So, what was the hardest season of your motherhood for you? The hardest season of motherhood for you. Isizini nje enzima ngokuba umama. For wena yipi? Oh. Hayi kunzima. Yipi leyo season? Kunzima sho. Ukukhulisa nje kunzima. Yeah, okay, isizini yokukhulisa. Ukukhulisa kunzima. Ugqama mama. Ukukhulisa kunzima. Kunzima ukukhulisa. Umkhulise akhule. Azini kunzima. Kunzima sho. Kunzima. But uyadlula. Yeah. So, ekukhuliseni ukukhulisa la kukufundisa. Ukukhulisa kunzima ne. Yeah. Uphisa umntwana. Ngoba kunezinto ozomfundise zona. Umyale, ukubonisa indlela. Yeah. Ayathi angakhula yena ngeke ahambe ngale ndlela wena ufuna ngayo. Exactly. Uyohamba ngale efunwa wuyi. Yeah. Ngale edobha la ngaphandle. Yes. Awuba ngihlala ngisho ngithi abantwana bethu banabo mama bangaphandle abayithola bona. Yeah. Babe nabo baba bangaphandle abasithola bona. Mm. Lokho wena umkhusa ngayo la endlela ngendlela umkhuse ngayo la endlela. Asakhulu ngayo. Uthola abanye abazali la ngaphandle. Ukhula ngale shuni yalabo bazali abathole la ngaphandle. Yeah. But ukuhamba kwesikhathi futhi uyashintsha. Abuyisa inqondo uthime. Ubuyele ekhaya. Ngiyakube banganini. So, ekukhuliseni abantwana, yini ongayisho nje kubanye abomama enzima ngokukhulisa abantwana? Ukukhulisa umntwana iwedwa. Yeah. Kunzima. Yeah. Ukukhulisa abantwana nje uwedwa umzali nje umama ube ubaba abantwana bakho. Yeah. Kunzima. Akusimnandi. Okay. Hayi kubuhlungu futhi. Ngoba mawuthi ubhekeloyo uyakana sicathulo mawuthi ubhekeloyo uyakana next mawuthi ubhekeloyo uyakana next manje uyakhona ukupush. Yeah. Ngamandla kaJehova nakumusa wakhe. Apush. Okay. So, yini ongayisho like kubazali like in terms of kukhulisa abantwana? Hayi ke ukubekezela. Okay. Intweni? Bekezela umntwana. Bekezela nje sibi situation obhekene nayo ukuthi yazi situation le ubhekene nayo ngizodlula. And udlule le. Okay. Kuyadluleka. Yebo kona kunzima. Yeah. Kwama challenges amaningi kakhulu. Amaningi. Kunzima vele kona. Yeah. So, Umntwana baye bastoti bontwana masakhulu uphathisa ngenhloko. yeah. Andule leso stage leso.
athathe esinye uba istage ne-stress. ube ne-stress banaso vele. Yeah, so isikhuluma nje nge-stress ne. So i-stress busihandlisha kanjani ukuze like singakuphathi kakhulu? I-stress yakhona kusendlishane nokuzitshela ukuthi makufika uyifanise nomunye odlule lapha. Jazi Yeah, ngizodlula learn from ngoba other nawu uba people. loya Yeah, wadlula exactly. ne waphila wabaphilisa abantwana bakhe njengoba umbona namhlanje afike la ukhona. Yeah, Nami ngizofika laphaya yeah, la khona ngizofika phambili ngizoya yeah, noma kunzima nje kodwa phambili yeah. ngizofika. So kahle kahle lento lena isimikisa to ukuthi sibe ne-faith, Yeah. yabo. Isimikisa ukuthi sibe ne-faith. So now looking back, what season tested you the most as a mother? Yiphi season nje ikutheste kakhulu njengomama? Uthi bowubuka ukuthi hayi yabona ngalesa sikhathi lesi bengithesteke kakhulu. Teste kunjani ujabula yoro. Testeka like magogo ubunzima. La uthesteke khona kakhulu wazibona khona ukuthi hlangabezana nobunzima manje. Ngizenzima. Ngikhipha ama-secret wami manje. No, awukhipha ama-secret, ufundisa abanye abomama like yabo abandlule like through like same challenges wena bowubhekene nawo before. Isizini nje eyodwa nje uthi bawubuka kona ukuthi yabona la le season le ingitheste kakhulu empilweni yami, but ukhonile ukudlula kuyo. Ngabe le nto uthe sicoce kahle. Sibhale phasi bese siyayikhuluma kahle inzima kuseyenza. Inzima le question. Nje into ekudlule kuzo manje. Sinzima ne? Yeah, so like mina like kumele senze like elinye ilanga for yonke lento lesicoce. Inzima baba. Oh, inzima kakhulu. Yeah. Empilweni like ukile wafila ngathi unga give up, uyekele nje. Ushiye konke. Kuyafika vele lo. Yini ekhoza lokho mina? Stress ucabanga. Yeah.